Ngizoyala ke namhlanje ngizoyala nje lege ngesakhula. Noma nisalungiseka abafana ngoba nizalwe ningasashaywa. Uhulumeni esengenwe leli demon lika Sathane. Lapho khona umuntu sekumayiphathi. Uyawuthola ukuthi kuneqeqebana labafana abahluphayo. Sebeze bazethi igama thizeni ngabe zimpisi, ngabe zingwenya, ngabe yini abahluphayo abafana. Akusibo futhi abantu abadala kujwayele ukuba labafana nje laba nje abasezingeni ukuthi bangafunda isikole kufuna mhlawumbe basema high school kujwayele ukuba kanjalo. Akusibo la genge endala endala impela. Bafana bami umsizwa bukho lapho kulento yini yokuhlupha naziyo ngalokho ukuthi niyahlupha nilawuleki. Ngizonitshela mahala nje. Abukho umsizwa kuleyo nto yini. Yazi ukuthi isiphetho senu nje ukufa noma ijele. Siphetho nje salento yonke niyenzayo njengoba seniyibize niyaqhamba igama ethi isiphetho nje. Ubantu nje una indlela ngabe uyaphuma nje kulawo ma group. Uzama ukufocus ezintweni eziyimpilo ezokusa phambili ngoba lelo ukufocus ukuthi ufuna uyohlupha kuphi, ufuna nishaba abafana bakuphi, ufuna nenze ukuthi ayikusindawo. Ngabe ufight indaba yempilo ikunto ezokusa phambili. Ayikho into oba yiyo emhlabeni ngenxa ukuthi wena wawukule group okuyona, uyabona. So bafana bami niyakhohlisana ngabe nisuke senibhemile into eniyibhemayo niyakhohlisana too much. Nibona ukuthi ninamandla. Nibona ukuthi niyalwa. Ngitshelwa yimi nje mina ophethe konke ke lokho enicabangayo. Mina ngiyiphethe phela impi. Nginesibhaqo nje ngitshelwa yimi ngifuna ngitshelwa umuntu phela nginesibhaqo sisimanga. Ukuthi nje impa ngilandi ile kude impa engenasidingo. Umuntu uyohloniphayo ngalendlela angangukuthi ngihluleka ngisho ukubona ukumbuka umuntu emehlweni kanje ngumuntu onamahloni ngisho uba namahloni. Futhi ungagcina ungakwazanga uma ungihloniphile ukuthi ngimuntu onesibhaqo. Uma ungihloniphile ungagcina ungazanga futhi ungiphikele umangale mawusoze kuxoxela uxoxelo omunye umuntu noma umangale mangathi usubona sengikwenza live. Ngoba isinqumo ngesithatha isinqumo ngumfana, uyabona. So bafana bami hayi ngathi ningayiyeka lento kusese ileyo nto iyanda nje iyanda imbi. Nitshelwa yimi ngathi uyabona nje mina athi ukukhombise. Yabona amanxeba. Nanka amanxeba. Umuntu wempi kade asangiyolwa ngilwa mina. Futhi ngiwese ngoba angikwazi nokusense idanger. Ngalwa mina ngakushaya mina ungikhombe ngesibhamu ngihlaba ngesibhakela futhi uphela ucelembe ngikushaya. Yabo. Angikwazi ukusense idanger ngenxa ukuthi indlela engihlonipha ngayo abantu. If umuntu engichaphaza ngireact over because ngisuke ngisekuthena ngideserve ukuthi umuntu angitreat ngalendlela ekubeni ngihlonipha ngalendlela. So abafana bami ningayitshela impini yazi impani yazi. Yingakho nihamba nibaningi niyigroup ngoba uyesaba ukuhamba wedwa. Ngoba uyazi uzotholakala ushayo, yabo. Ngobani uyahlupha vele. Impilo yenize enjoy abafana nikwazi nje ukuya kwesinye isigodi. Niyoqonywa zintombi ngenxa ukuthi fanele nihujwe ngenxa ukuthi vele niyazi ukuthi nenzani lapha. Awukwazi ngisho uku-attend umshado ngabe umkhehlo kwesinye isigodi uhamba wedwa. Kufanele bebaningi niphathe nemmese nocelemba nani ukuze nikwazi ukuba lapho. Kanti thina nje singahlala nje zonke igodi lezi zakhe nongoma nganje mina ngifike ngihlale nezinsizwa zingangazi. Noma zingazi kodwa zingazi ngokuhle kodwa, yabo. So impilo bafana ngenize ne-enjoy. Ngishaye ngisha amatshitshi. Kuthiwa ushaya itshitshi la kuphi. Kuhle konke nje ngenxa ukuthi nifocus kulempi engenasicoco. Iningi into ongalwa nazo empilweni nokuthi uhamba uchaphaza abantu. Anilawuleke ngisho emakini. So nje bafana bami iyeke le nto le bafana. Bakuthi nje nendlela yokuphuma kuleyo group
ngabe unoshomi bakho phuma nje leyo nto leyo ayinasicoco ngimtshela nje bafana ngimtshela nje for free ngitshelwa yimi umuntu omnikazi wempi ke ukuthi bafana bami lempi encane nayo aninayo ayikho yikho nihamba ngama group thina zokushaya nje ngihamba ngedwa